The suffering is not because I'm not going back home. The suffering is the lack of government. The suffering is not me only, it's us. There's the whole country. So if it's us, the whole country, it is the lack of the government. Kunjalo mbukeli lapha ekhaya igama ngumzothule ngwakashembe isibongo insizwa enhle kunazonke insizwa eningizimu Afrika umfuka Skopdi lakhe lamasokito abadonsa bedotsele empahleni umphedlemane umama omkhulu kusigagaza ibhodo ongaphansi ngaphezulu uthena gulikana ngoba zonke intombi zilikundile uhande manje cije mamba wacije umsholo intombi zimbili enyaka nqathi nyase Clemonti anoboni namajuba amabili eshaya ngoma phansi kwentaba yezulu noma qofoqovo umkhonto odukweni ibindi ngithumile lapho wafa mina injalo lento ngoba usibona sihlangene sila kwiNethezeka TV uyangena ku YouTube uthi Nethezeka TV uphinde ungene lapha na ku Facebook uNethezeka TV ziningi ke izinto esizithintayo kukhona ke uhlelo olubaluleke kakhulu okumele silenze la kwiNethezeka na uhlale phansi uNethezeka ulibuke lolu hlelo sikhuluma kakhulukazi nabantu ongafiki umuntu kubona abantu othola ukuthi sibabukela kude kwasinye isikhathi sibakhulume singalazi uvo lwabo akubalekile ukusizwe uvo lwabo bakhona abantu abahlala emgwaqweni abanye abaseyimeni einzima singaze sibathuke sithi laba bantu babhema inyawupe babhema ihunga kanjani kuningi esingakhuluma ngabo namhlanje sithi uphila kanjani njengamanje ikhona insizwa enginayo kuthiwa uyamkela ngike ngakuthembisa ekutheni ukuthi namhlanje sobe sikhuluma nezinsizwa kakhulukazi eziphila impilo othola ukuthi wena awuyiphili ungazi ukuthi ifinyelele kanjani kuleyo mpilo yamkela angikubingelele ngikwamukela Siyabonga kunjani baba Siyaphila mteka baba ake sikhulume kakhulu sibheke impilo yakho uqala ukhula ekutheni ukuthi ukhulelephi uzalelwe kiphi indawo nokuthi ubuhlala nobani ekhaya ekukhuleni maniqale ngibulise kubaphulaphula ekukhuleni kwami ndikhulele eLibode ndizalelwe khona ndifundele khona amabanga amaphansi from grade 1 up to grade 3 ndadlulela na kwezinye izikolo from grade 4 to grade 8 since ngizulazula Eastern Cape up until ndaqeba isikolo to grade 12 from there Eastern Cape. Then I went to college, Stibeng Gauteng. Then Stibeng Gauteng kulapho nje ndathi ndaqanda ku N2 ndahlangana ne-entertainment which is called the archery entertainment, the human stage with the clowning actually. From the street. We started from Val, Esbukeng, Vanderbilt town. We started there on the street up until we reached the malls, and we been booked on the gigs, you see. So kuthe ekuhambeni kwexesha kwafika ixesha le-lockdown zonke into zabuyela phansi kancane up until ndagcina ndisiya komakhawashi emamoli futhi kuba vele ndihamba emalls so bendibona izithuba during the time and perform in my malls at Durban actually because I was from entertainment from Gauteng, then end up to at Durban lapho ndifike ndastaka khona through ukuthi management ema malls bisengavumi ngendaba ye-COVID mas-marketer through ama-emails it was declining, you see. So it was that challenge up until nabona ukuthi ekhawashi njengoba ngimane ngisiya sometimes ngendaba yemvula nokuthi abantu abanamali kumane ngabikho mali so mane senza i-hustling ama-tin to i-recycling nama-cardboard to boost, you see. Sometimes I sleep on the shelter, sometimes I sleep on the street. So those are the challenges that I met after the lockdown and the lack of management of the government, actually, I can say, because the way it happens, it is the lack of the management of the government, according to my opinion. Ake ngibuyela mtaka baba uke wathinta indaba yemfundo ukuthi uqala imali bangena phansi wazi wawufika ecollege ekhaya bakhona abantu abakhona ekhaya njengamanje. Yes, bakhona. Umama ukhona. Yeah, ikhona umama, my stepmother because my
biological parents are they dead, both of them. So I've left with my stepmother at home. My stepmother is working in the kitchen. He's also serving my nephews, the two. So that money is for them, the young ones. So and it is small also, you see. So Tina, Tina wait. Ake sibuye Mteka baba singene futhi kolunye udaba ekuqaleni kwakho ke ukuhlala la emgwaqweni uthema ufika khona bukhona umzima oke wahlangabezana nabo wabona ukuthi cha sekuyisikhathi esinzima ke lesi sokuthi awazi uzodlani mhlawumbe awazi ukuthi uzolalaphi emini kanjalo kukhona umzima oke wahlangabezana nazo usuqala nje ukulala emgwaqweni futhi ekuqaleni kwakho ukulala emgwaqweni ubese kukhona mhlawumbe isidakamizwa obese sikujovile egazini ukuthi cha sengiyasidla lesidakamizwa futhi isona futhi esingenza ukuthi ngikhululeke ukuthi ngalala emgwaqweni. To be honest, I don't use any drug. I'm a Rastaman, actually. Yeah. I'm a faithful Rastaman. Actually, to be a Rastaman, I've changed on the way due to the challenges of the life. Up until I've noticed, no man, in life you can't live without a faith or religion. Because of the challenges, it changed me to be like that. So didibene nazo ingxaki kakhulu emgaqweni ngendaba yokuthi angisasebenzi ukuthi ningakwazi ukutya but sometimes kwazo ngxaki ndidibana nazo ndiye nikwazi nokuya amasonto akufutshane la endiye ndive ngawo kuthiwa khona the Muslim church baphaka free nokuya lapho there was kwezo ntsuku if those people they are not there I think kuzoba ingxaki because sometimes kunokubheda in that way yokuthi stuckile yabo but you have to be stronger because you're a human being and you have a hope of tomorrow, you see. Ekulaleni kwakho kodwa bakhona abantu osuke unabo uthola ukuthi bayabhema idakamizwe ezithile nawe ukhona la mhlawumbe makukhona ke mhlawumbe ukudle nawe ukuthi ukwazi ukuthi ubhekane nalesi simo ngoba phela kukhona isimo samakhaza khona isimo sokushisa nokuthi kunezimvula noma kunezikhukhula ukhona khona la emgwaqweni wena awazi ukuthi uzolalaphi ngaleso sikhathi kukhona la ukuhlangana khona nabantu uzobona ukuthi cha nami kukhona mhlawumbe esengenze iphutha ngagaxela kona ngakho. To be honest, ukugaxela to be honest, ndake ndagaxela. Not now in this moment. Years ago, I think maybe during the time I was at Gauteng. La eThekwini vele ndahlangana nabantu abazibhema izidakamizwa ndihlala phakathi kwabo. Ndiphila nabo because it's them who are poor, so I'm in for now. I can say I'm in their level, so I have to be with them. But I'm not smoking. Yes, I'm among them, but I live with them. Nakho ke la ekhaya ukucabange ukuthi if ungathola mhlawumbe usizo lokuthi kube khona umuntu ethi no akubuyele mhlawumbe ngasekhaya mhlawumbe uqale kabusha impilo ekuthathe ekubeke futhi eqinisekise ukuthi ufikile ekhaya noma uthola usizo futhi lokuthi udlule mhlawumbe ezigabeni ezithile la khona ozokwazi khona ululekwe ngokuthile ngoba ziningi izinto osubhekene nazo empilweni ongathola ukuthi ngeke abantu beunderstand uma usufika kubona uzohlala nabo ukuthi cha thina siyakwazi phambilini usuka la ekhaya wawukanje kanje ngifuna ukubheka lapho ukuthi usengabuyela ekhaya uhlala ekhaya uqale kabusha impilo. Maningi amathuba kakhulu to come back home. But to come back home is not the right time now because the suffering is not because I'm not going back home. The suffering is the lack of government. The suffering is not me only, it's us. There's the whole country. So if it's us, the whole country, it is the lack of the government. Mbukeli ngiyacabanga ukuthi uyizwele kakhulu udaba luka Yamkela nakuba udaba lakhe lisaqhubeka ngoba kuningi esikutholile okunye sithe asigodle ngoba abanye abantu basuke bedinga usizo kakhulukazi masikhuluma nezinto noma ngezinto ezisuke zithinta impilo zabo okunye nathi kusikhungathile ekutheni ukuthi baphila ngaphansi kwezimo enjani uma belapha emgwaqweni okubalekile ukuthi
uma kuya ngokuthi unalo usizo ngoba lo muntu uyambona ukuthi uyaphila uphelele inkinga ilesisimo asebhekene naso njengamanje monalo usizo ungavela ungene ku Facebook okuyi Facebook page yethu uthi Nethezeka TV uNethezeka TV uvela u-inbox noma kukhona abakubo obaziyo noma ukuya ngokuthi ke nabo bayakwazi ukuthi besibone bebone ukuthi bengasiza kanjani nomuntu onosizo kakhulu noma ungene lapha kwi-email uvele uthi kwahlala unethezeke gmail.com kwahlala unethezeke @gmail.com kulula nje uthi kwahlala unethezeke @gmail.com uyasithola ke lapha na ku YouTube kulula nje YouTube channel yethu ithi Nethezeka TV mina nawe ayidibane kokuzayo yiba